ngizibuka kuliphi izinga. Uyabona ke lamajita asegoli akulona iqiniso ukuthi bawo bosom friends. That is not true. Abantu abazongifakazela abangani balo iphoyisa leli elishonile nabangani balo leli eliphilayo ababona bosom friends laba bantu, yabo. And into la yenzakalayo ake ngiqale ngalodlulile emhlabeni, yabo. Lo dlulile emhlabeni usebenza umsebenzi wesiphoyisa. Siyazi ukuthi mawusebenza umsebenzi wesiphoyisa lapho sikusebenza ngesibhamu, usebenza inkinga zabantu, usebenza into ezibucayi, uba expose futhi kubantu abahlukahlukene. Abanye bayakuqalekisa, abanye bayakuthakatha, abanye bayakhala bathi ufike wabahlukumeza. Uyabo, usuke nje uexpose kwi-environment eyokuthi ithi ukuze kujabule lo akukhali lo, ukuze kujabule lo akubalise laba iphoyisa lapho, yabo. So ke ngokuthi mawuyiphoyisa uba expose entweni eziningi. That is why most of amaphoyisa agcina esebenzisa imithi eyingozi. Eminye yemithi abayisebenzisa amaphoyisa bayaye bathi imithi yespam, baphalaze, bagqume, benze yonke into, bafake inhlanga ongazazi emzimbeni. Bayaye benze leyo nto ngoba benzelani? Benzela ukuthi mase bebhekene nezigebengu noma bebhekene noma inani ophethe ithuluzi kodwa bakwazi ukuthi benze njani, baziprotect. So nalona ke odlulile emhlabeni naye ngokuthi ube yiphoyisa elisebenza isigabeni sezinto ezibucayi kakhulu, engeke ngilongichaza ukuthi iziphi lezo zinto, kodwa bekuyiphoyisa la kaMetro ngokwaseThekwini elisebenza esigabeni esibucayi kakhulu. Ngokuthi sibucayi isigaba sakhe, ubhekana nabantu abayingozi, nabantu abastrong, nabantu abadila nedakamizwa, nabantu abanama case serious, nabantu abangathenga abantu ukuthi abakubulali. Kwase kuphoqa ke naye ukuthi njengendoda ayizame uqina yasiyahamba ke nayo yaya kuqina ngendlela yayo. Mangabe ke usuqinile ngendlela yakho, khona isikhathi sambe kufuna uphinde futhi uvuselele loyo mqino wakho, yabona. Ngesikhathi ke eseqinile, uzwi kahle, uqinile manje, une fiance noma uno partner noma unonkosikazi, if ngayibeka ngaleyo ndlela, kuye baxabane nonkosikazi wakhe, baxabane sekuyisikhathi esithe ukuba sidana ke impela leso. Ngiyilanda emuva, baxabane nonkosikazi kuze kugcinwe ngokuhlukana, noma baxabane nopartner, baxabane indaba. Izinto eziwumqino walendoda beqinile ziyaxabana nendlela umama ayiyona, nomama nawe unento zakhe, unedluzi lakhe, so indoda nayo iqinile. Kuthuswane kugcine kucaca ukuthi le ndlela ayiyi phambili, bese benze njani, bese beyahlukana, kodwa behlukane isimo singekho right. Okay, ngikhuluma ngomufi ke la. Mangabe kuhlukana mase kuhamba isikhashana, bese yathola umufi ukuthi njengoba ehlukene nonkosikazi wakhe, bese yayazi leyo ukuthi unkosikazi wakhe nje behlukene naye, bexabana kangaka, usethandana, yabo. Lonto ke ama allegations ke lawo anjalo ke, kodwa ngiyasho nami impela kwakade kunjalo. Ama allegations afika kuyena, uyeza uthi usethandana nosibanibani. Lo sibanibani ileli phoyisa ke lelo leli elidubulile. Naleli phoyisa ukhumbuleke, noma umuphi umuntu ophuma kwi toxic relationship, yabo, bengabe ethi uzama ukuphemba noma yini afuna ukuyiphemba, ngokuthi ubehlukumezeke kakhulu kuleya previous relationship, umoya osuke umenza alwe noma impi yabo bobabili. Let's say njengoba ngichaza ukuthi bengabe kuliwa, kusuka into yendodwa iattacker lo wesifazane, noma kusuka into yesifazane attacker yendoda. Ngenkathi attacker into yendoda lo wesifazane, izobe seyingena kuyena ilwa naye. That is why agcina omunye eyesikhathini kungalindelekile, omunye abe nolaka, omunye avela kuthethe, omunye kwenzeke khona, ngoba sekukhona into esingene kuyena elwayo. Mase nihlukana nalo muntu othandana naye, nihlukana kanti vele into elwayo isingaphakathi kuwena. Uyothola indoda entsha kodwa siwuhamba nomoya olwayo ngenxa ye previous relationship.
mawusungena la sekufuneka le ndodo oyithulayo yenzeni nayo sekufuneka izame ukukunesa ingalwi nawe ngoba makulwa nawe kuvuka mayizolwa nawe kuvuka leyanto ebiyenzeka kwi previous relationship. So ngebhadi la lona ke wesifazane athi bethi uyamove avele amove on kanti uzomove futhi nomuntu futhi osebenza ngalolu hlobo ebekusebenza ngalo loya nakhona futhi ngathi kuba mnanjana phinde kusuka impi futhi kugcine futhi nakhona sebehlukana futhi nalona ke wesibili ke lo ophilayo kuhlukane futhi makuhlukana nakhona kuhlukane kungekho mnandi kodwa kuhlukane ke nje futhi impela uyabona. So manje sengizoyi fast forward ke lento khona nizoyizwa kahle. So manje sebeyasuka manje bayaphi baya kohlangana ngasendaweni yobumnandi iclub and kule club le kuyavela ukuthi kade kujatshulwa kule club la ngaphakathi. Ukhumbuleke ngangayichaza le ndaba ngathi noma yinini bengabe seku after 12 yonke imimoya isuke ingasalawuleki noma yinini mase kushaye u12 ebusuku izilwane zisuke zingasalawuleki zifuna igazi njengoba linjalo nenhliziyo isuke incane abanye abantu basuke umuntu omaziyo kungeseyena lo maziyo masimqondo uyitshela ukuthi ingoba udakiwe noma ingoba uphuzile noma ingoba kwenzakaleni noma ingoba udiniwe kodwa nje mase ku after 12 nisendaweni yobumnandi endaweni yobumsindo kusuke sekuphithizela sekulawula imimoya. Nakho-ke nabo-ke baba sendaweni eyodwa. Ukhumbule ngiqale ngani lento ngiqale ngokuthi kunowesifazane ovelayo osuka ngapha ngakumufi ezekuphi ezengapha ngakulo ongeyena umufi njengoba sebehlangana imimoya yabo isiyenze njani manje isiyashayisana. Ishayisana iqhathwa yini manje? Iqhathwa ukuthi bobabili kunomuntu wesifazane obaziyo bobabili imimoya isiyashayisana. Iyenzeka ke leyo nto ukuthi umuntu bengabe wawuzwe ukuthi kunje noma wawusole ukuthi kunje noma wabona ukuthi kunje mase nihlangana kuyenzeka igazi lifuna ukuyisho lokwayo. Ngenkathi kwenzeka leyo nto leyo lo ophilayo naye uyayibona lento ukuthi hawu nangu lo muntu kube khona into encane nje etriggerishayo yabo kube khona leso kungahoshelane kwemimoya kuze cace ukuthi ke sekwenzakalani sekusuka umsindo ngoba kusuka umsindo bobabili it's after 12 bobabili kunomoya obaqhathayo obetween mase cace ukuthi ke kumele kuphalale ini kumele kuphalale igazi ngoba yindaba ngoba ngichazile ngathi izinto zalo ophalalayo ngokomthetho igazi bekumele liphalale kulo osindile ngokomthetho bekumele liphalale kulo osindile kodwa ngoba vele izinto zalo ogcine eshona bese zilwa ngoba akazivuselelile ngendlela afunge ngayo ngoba esebenza ngezinto ezibucayi kwase kuphoqa ukuba nakuba kuyena obe ne access qala kwithuluzi nakuba kuyena obe ne access qala ukuthi angenza noma yini kodwa ngoba usedayiswa into within yena yonke into yakhe yavele yalezi okunalokho yenzani yam exposer ukuze imdayisa kubantu manje yam exposer efuna ukulwa yam exposer edabula lo zama ukuvimba ukuthi angayi lo hleli phansi ngempama so uya exposer uexposwa kwini manje uexposwa emphakathini ukuze athi noma eshona kodwa umphakathi ungamdabukeli okunalokho uthi shosho wena ubuthi wenzani naye akazenzi ube ento within yena. Ukhumbule ukuthi ngitheni ngithe umtekenteke bakhe ingoba lo wesifazane ovela as umuntu wakhe usuka kuyena uza ngapha lo vela as umuntu wakhe usuka kuyena uza ngapha. Ukhumbule futhi ukuthi ngitheni ngithe mangabe uyindoda usebenza komthetho uyawufisa ukuthi nabe ngathi ungaqina uqinile kodwa izinto akasazivuseleli and bafethu ngicela nibe careful makukhona into eniyenzile emzimbeni yenu nayenza ninga understand emakhaya enu funa understand ukuthi ubani okunike ini uthe ivuselelwa kanjani ngoba ngangayichaza lento ukuthi awubetheli ngaphakathi ekhaya indawo yedlozi kodwa miningi ke imindeni nemizi
imizi ekugcine kwenziwa izinto ngendlela engeyona kuhambe lezo zinto zigcine senzenjani zigcine sezilwa okusho ukuthini into engiqonda ukuyiveza la ngifuna ukuveza ukuthi between lamadoda lawa omabili agcine kulwa kodwa ukhona umoya womuntu wesifazane obalinkayo boba uthula abantu ukuze kusebenziseke lo ukuze kuphalale igazi lika lo. And ukhumbuleke kusendaweni obumnandi abantu beendawo zobumnandi kunezinto nabo abazisebenzisayo ngoba nabo bethi bafuna ukuthuthukisa ibhizinisi labo kodwa nabo after 12 akulawuleki ingakho ngokomthetho kumele ngabe zonke indawo zobumnandi ziyavalwa ngabo 12 makuthi 12 o'clock kumele ngabe ziyavalwa ngoba after 12 bafowethu akulawuleki ungagwaza umuntu ngombese ungazi ukugwazelani ungadutshulwa umuntu ungathola inhlamvu ekade idlula ungathukwa ungenza ingozi emgwaqweni ngoba abantu bafethu basuke bengese bona angiphathi mawuzophuza uphinde ungene emgwaqweni after 12 uthi uyashayisa ukuphuza ushayele even before 12 o'clock kuyingozi ngoba once waphuza khona into enyukayo khona umoya onyukayo khona isilwane esinyukayo so uyacabanga ke mawuzophuza bese uyongena emotweni akusadrive wena sekudrive lo moya osuvukile and lo moya osuvukile noma yinini usebenza ngani into once yaba nesilwane phakathi isilwane sisebenza ngegas isilwane sisebenza ngokusebenziseka ukuthi lo yamuntu okade valwa uthi mawusudake ugijima ufika umshayise ngemuva khona ezokhokha nawe khona uzokhokha khona impilo izocekeleka phansi lento yokuphuza ngokomthetho yayidalelwe ukuba ungaphuzela ekhaya makwenzekile waphuzela endaweni zobumnandi at least bakushaya u12 or before 12 o'clock goduka uye ekhaya masuyibona ukuthi uphuzile suka esteringini ngoba akusewena lo odrivayo sekudriver vele into ekade kwakuthiwa ayimosheke impilo yakho ekade kwakuthiwa gengeka nemoto ekade kwakuthiwa kumele ufe sekudriver yona ngokwami ngabe umuntu mayisephuzile akasiphathi inhlobo isibhamu ekuba kuye ngokwami ngoba once umuntu waphuza lo moya osunyukile awuqeqeshiwe sibhameni ungavela usikhiphe noma kanjani wenze noma kanjani ukhuma kanjani ngoba awuqeqeshiwe ngangcono ekuthiwa abantu mabeyoqeqesha isibhamu bese kuthiwa hayi wena uyosiphatha ngophuzile baphinde baqeqeshwe bephuzile ngangcono umuntu bangabe efundiswa imoto uyafundiswa imoto esopa aphinde afundiswe imoto ephuzile makuthi uzodrive ephuzile manje umuntu ufundiswa imoto esopa beke waqala waphuza lo muntu obesopa uyacindezeleka mawusu attract ama spirit anjani ekade efuna ukukushaya engazi ukuthi azokuthola kanjani amanye kade efuna ukukuthuka engazi ukuthi azokuthuka kanjani so into engiyicacisa la ningixolele ngenzeka mawulapha ekhaya ungangizwa ngoba ngikhuluma kwenye level njengoba ngikhuluma kodwa abantu baka spiritual bazongizwa abantu abanamadlozi aphilayo bazongizwa ukuthi ngikhuluma ngani nizoyithola ukuhamba kwesikhathi le ndaba njengoba ngiyichaza ukuthi into eyenzekile la kunomoya obonakala uba ngapha uphinde futhi ube ngapha ukuhamba kwesikhathi indaba lezo enizozithola angisoze ke mina ngayikhuluma into engingayazi yabo so ingangithi ngiyikhuluma kodwa futhi nawe thatha iphethini